So what's happening, my friends? So today we're going to discuss some of the shows that are trending on Netflix and many other streaming services. Let's go. So firstly, we're going to discuss a show that has just came out in September, and the name of the show is Dear Child. If you haven't watched it, I highly recommend it. Uma uthi umuntu othanda ama-thriller, indaba zoma-crime drama nani. This is actually a nice show. Ithi mayiqala nje iqala ngalo umuntu wesifazane osuke ebaleka ehlathini namhlanje ingane eziwu-2. Uma bebaleka baze bafike ku-main road okuleyo ndawo uma ngeshwa umuntu wesifazane lo ashayiswa imoto. When the car knocks her over, one of Good Samaritans of indawo ambone bese ambulance ikhona izomthatha imuse to the nearest hospital. Uma efika ke esibhedlela ke kwathola ukuthi ulimale kakhulu kumele ukuthi ahlinzwe. Lezi ngane eziwu-2 zibekwe kwindawo engase sort of like ama-social worker akusona esibhedlela. Ama-social worker ke lawa iwona azothendanisha ke ingane and then usisi masiyalento. Obviously imithetho kuyasho ukuthi umuntu uma efika elimele esibhedlela kumele ukuthi kufonelwe amaphoyisa. Uma efonelwa ngamaphoyisa kucace ukuthi lo muntu wesifazane lona has similar features as umuntu wesifazane owake walahleka 13 years ago. Imagine that. So umuntu owahengisha leyo case was a decisive at that time, afonele abazali balo ntombazana lokuthi guys listen, siyazi ingane lahleka kanje ngangithemba izoyithola, ngase siyitholile, you need to come through to this hospital ngoba kuyavela ukuthi ngathi uyena lo. Nangempela bafika abazali naye afika udetective ukuthi afike nabazali bezobona ukuthi kahle kahle what exactly is happening. Uma befika lapho bathi bayabona hayibo no akusiyona ingane yabo le. But uma sithi babheka kulezi ngane eziwu-2 babona ingane yentombazana ngoba ingane mfana ingane yentombazana babona ukuthi hayibo ngeke umzukulu wethu lo ayi iphele lapho ke indaba ukuthi kahle kahle iphike pho ingane yabo uma kuwukuthi lo muntu wesifazane uthola lehamba nalezi ngane. Now to find out more, please watch the show Dear Child, please. On another show that just recently came out on Netflix, it is Sex Education. So Sex Education, I think it premiered right about on the 15th. I mean on the 21st or 21 of this month. It's been just a few days it premiered, but already if you've watched the previous seasons of Zobona and this season, it's still the same thing. Sex Education, my face, is not a perverted show. Rather, it's a show efundisa ngokocansi. I understand that. So, relationships, sex education izinto ezikanjalo ukuthi kwenzakala ini mangenzeka kanje kwenzakala ini mangenzeka kanje khona umuntu obezo-understanda kangcono abantu aba-confused ngezinto ezenzakala emzimbeni yabo futhi. I think it's a nice show. With regards to storyline, siyaqhubeka ne-storyline sagcina on the previous season, indaba ka-Otis no-Maeve basathandana basahlukana ayicaci into yabo. U-Eric obviously he's still trying to figure his way around umhlaba as a gay man or gay Nigerian man. Imagine that. Ngoba behlala lapha e-England. And many other characters asafana namanje usakhona u-Isaac lo mlisi waba wheelchair lo ethana no Maeve but sebeshintshile isikole futhi again abasafunda model secondary sebefunda kwenye college that has a new different way of doing things. It's a beautiful show. Ngiyacela nibuke bafethu ngene lezi show. It's such a nice show. There's a whole lot of things that you can learn uma umuntu. But unfortunately the show is not meant for ingane encane. I think maybe uma kuthiwa unengane teenager, late teens to be precise. Another show that just came out, it has to be Shelter on Prime Video. Now, Shelter is an adaptation, basically, from a novel. The name of that novelist is Harlan Coben's. Some of the shows Harlan Coben's is safe on Netflix. So, Shelter ikhuluma ngalo mfana omncane kuthiwa uMickey. Mickey, obviously, unabazali ade behlala somewhere and then they decide ukuthi you know what, they're going to be moving to i-hometown yababa bakhe lapho ekhulele khona bezoshintsha indawo. Bamuveke baye kuleyo ndawo. Uma bemuva kuleyo ndawo leyo, it happens ngeshwa ngelinye ilanga behamba ngemoto nabazali bakhe uMickey bavele babe kwingozi yemoto ashone ubaba wakhe and then uma wakhe uthi depression mase ya clinic in some psychic facility. But then here's the thing, ngelinye ilanga ke uMickey ngoba use-enroll kwisikole esisha lapho afunda khona ubaba wakhe. Bathi bephuma esikoleni nabangani bakhe abasha sebatholile badlule komuzi osabisayo uyawubona ukuthi no, it's a scary house. Uma bedlula kulowo muzi loyo uMickey wathi ayazi kungeneni khona, this seems like an interesting house. Basho abangani bakhe hey umama lapha nathi uyathakatha unjani. Uma bengena ke ngempela umama wakhona uMickey ambone, yabo. Uma embona lo mama wakhona lo isalukwazi sitshwabukile yabona nje, like it's a real horror if umbuka yena, but not that the series is a horror series. Uma embuka lo mama lona afika asho lo mama say no
ufuna ukwazi ngobaba wakho, hawu uMika axeke ukuthi how do you know about my dad? Asho lo mama uthi ubaba wakho akashoni uyaphila. Hawu. And then-ke the mystery starts ngoba phela manje uMickey is in a mission ukuthi no man, I need to find my dad. Where is he? What actually happened to him? And then a whole lot of things happen, like ukushona kwababa wakhe, khathi elandwa i-ambulance, abona ukuthi umuntu emlanda kokubani, uyaqala uyacabanga and piecing all the pieces together ukuthi kahle kahle kwenzakalani. It's a good show. Nakhona futhi it's 6 episodes. Bafethu, please be mindful ukuthi into oyiqalayo kuyibuka enama-episode ama-seasons amangaki. You cannot be investing isikhathi sakho sonke just ukuthi ufuna ukubuka into ekuthiwa imnandi. Mina personally angeke ngiyibuke i-Grey's Anatomy. Why? Because it has 22 or 21 episodes. This season 22 seasons rather. I-season iyodwa nama-episode awu-22. Why would I wanna put myself entweni kanjalo? Never. So we must be mindfully ubheke ukuthi ama-season mangaka, ama-episode mangaki, episode iyodwa namalento i-season iyodwa nama-episode amangaki. Nawona episode zingakanani. Yabo, so because ziningi lezinto ziphuma ziningi ngesikhathi esisodwa. Okay, please watch that. Thank you so much guys for giving me your time of day. On a daily basis I'm going to be giving you ama-shots of what is trending, ma-shows atrendayo on a daily basis asuyedlala ku-TV, whether umkhokha, igqeberha, on any of those reality shows. But once a week or twice a week nginikeza nama-long form khona so discuss what exactly is happening, why is this trending, is it really worth it. Everything engiyidiscussayo mina, it's not all worth to watch ngoba okunye ngizosho ukuthi cha ungazihluphi uma ke unless unesikhathi ungayibuka. I understand a lot of that, but most cases ngidiscussa izinto that are trending because wonke ama-streaming services they have i-button ekuveza khona ukuthi okay, this has been trending, this is on number 1, number 2, number 3. Yabo, into kanjalo. I cannot just be discussing into that is not trending, that is just in the library streaming service. Vele ngisuke nje ngiyoguduza nje guduze ku Netflix. No, it doesn't work like that. We need to be ngoba wonke umuntu mayivula, like when you sit down and you watch TV usuke ufuna ukubona ukuthi kahle kahle yini eyenzakalayo, what am I gonna watch. I understand that leyo. So yeah guys, thank you so much for your time. Please don't forget to subscribe and like and press the bell button so that you can get notification whenever I do my uploads, or if we're just gonna be weekly. And thank you so much for your support.